Akwazi baba. Ibhakede alikho. Okay, hamba ukhisha ngicela emotweni okuncanyana. Yewe ngane zawethu impela trend yevideo phana ke enkundleni zokuxhumana kaAyanda Msweli nenkosazane ebonakala ke dose amehlo abantu abaningi phana ke enkundleni kezokuxhumana. Kodwa phama seligibela ngicela uba nginibingelele kuyona ke imboso sithi MTV ngithi nje mosaqala ungene kuyona i-channel ake wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona sithola zonke izindaba keshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela trend yevideo phana ke enkundleni zokuxhumana kaAyanda Msweli nenkosazane ibonakala idosa amehlo abantu abaningi phana ke enkundleni kezokuxhumana. Kanti ke wengane zawethu impela Ayanda Msweli kube ehambele ke enye yezindawo njengoba ke ebemenga kwi-parking esana kuphuma phana ke emotweni ke ngekhathi ke ehlangana ke nayo ke lenkosazane. Yebafowethu impela yona ke lenkosazane ebonakala ke izithobile ebesibuza ibhakede kuyena kuAyanda Msweli ethi cha impela ifuna ukuphosa phana ke esivivanweni. Ayanda Msweli ke impela ubesebheka phana ke emotweni yakhe ke eyolanda lona ke ibhakede yabe isisho ke nayo intokazi yathi cha impela ke nami ke ngazuthi awekho amasenti akhona la esikhwameni ke awuthi ke ngiyobheka phana ke emotweni ke yami. Yebafowethu impela injabulo bekuyona ke lentokazi ebingalinganiswe njengoba ke iphinde ibonakala ke umuntu ke ozithobile. Hayi ke wengane zawethu impela nayo ke intokazi bese ebuya phana ke emotweni ke yabese ke isiya phala kuyena uAyanda Msweli ke yabese ke igoqa phansi ke ngadolo yabese ke yaphonsa ke esivivanweni. Nakuyinto ke echaze ke abantu abaningi kuyona ke lenkosazane kanye ke nako ukuthobeka kwayo. Kodwa phama sikhuluma khulu ke wengane zawethu angenishela yona ke le VN yabo nani ke nizwele. Vele khona lokho angikho ngoba ngiqonde empeshana. Thank you. Yebo akubonga mina baba. Ngiyajabula nokukubona hlala nawe. Ngiyabona ama-video ngihleze ngilike nje konke. Siyabonga umsebenzi. Thank you. Kusengithola ibhakede. Siyabonga.